oqondayo umsebenzi womfazi wakhe. Hallelujah. But abazalwane, we need to understand that God made us different from men. In stature. Hallelujah. Niyazwa bazalwane, asifani, ngisho ngasibuka, asifani, asakhiwe ngokufana. Ngisho nathi besenza izinto asizenzi ngokufana. Yabo? Ingakho thina ezinye izinto besiza approach. Asiza approaching amandla noma ngokujima. But there's a certain poise and a grace that God gives us to enter into spaces. Because we have been given an ability to nurture, to upbring. If you see a failing community, don't blame men. It's because of a woman who didn't understand her mandate. That's why our communities are failing. Because umuntu wesifazane ukwakha isizwe. Hallelujah. Hayi nje suke esibelethweni sakhe kuphela. Kodwa wakhe isizwe suka ngisho esibelethweni sakamoya. Sidalelwe vele nje ukuzala izinto. Ngisho abantu besilisa benikwa imandate nevision necommission benikwa uNkulunkulu incubate umuntu wesifazane. Uma ubone into ingaphumeleli, bongabuka umuntu wesilisa ohlulekile, buka owesifazane ukuthi wenzeni ngenkathi uNkulunkulu umuntu wesilisa emnika into ethize. Amen. Ukwazile yini ukuyifumbatha? Ayifake ngaphakathi. Ayikhulise. Izifike esikhathini sokuzalwa. Noma ngenkathi eyibamba wayifaka wenza izinto ezingafanele zabulala into. Hallelujah. Amen. We birth the nations. And because of our conduct, there's been many aborted things. There's been many miscarriages. Hallelujah. Because we never understood who we were in the body of Christ. Amen. Niyazwa bazalwane? Ngisho Jesu esethuliwe esiphambanweni, esefakiwe ethuneni, akuvukanga abantu besilisa. Babaleka bacasha. Kodwa kwavuka abesifazane nesibindi. Ngoba lento yokuzala nokuba lento ibiza isibindi. Ngoba lezi yayinhlungu zokuzala ayikwazi ukukhandlisha umuntu wesilisa. Yes. Usho ukuthi into ebhexwayo vele ibhlungu nje bazalwane asivume. Ngokweke kwangisho kuyinetsha kubhlungu ukuzala. But the more the birth pangs come closer and closer, it means the thing is closer to being birthed. So njengabantu besifazane, pain is not something we should resist, but pain is something we should accept, knowing that something greater is coming. But if you only knew the mandate. Hallelujah. Akekho umuntu wesifazane ongabizi. Yazi akekho.